singakanani nobekeze noma isithazami singakanani nobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo enimaziyo nje ohleze ekhuluma njalo abalandeli bami bayangazi ko YouTube no TikTok sengikhona Facebook ngikhona ngiyatholakala ngisho ukuthi ke balandeli bami ngiyanicela ukuthi ngomhla ka11 ngifuna nje ukuthi ningalibali nazi ukuthi ngomhla ka11 ngizobe ngiseGoli ePort Glen lapha ngizobe ngikhona ngizobe ngisemfuleni ngomhla ka11 ngihambisa abantu emanzini kodwa kulabo bantu abazobe besemanzini uma kukhona abakufunayo hayi bangafona baedele phezulu kwaloko abazohlambe bekufuna befuna ukuyogeza umuntu bese ephasha nokuthi gogo ngicela ungiphathela nako okunye ngikufunayo asho umuntu ngeke ngize ngikodwa ngizokuphatha konke uzothi maye sefika umuntu afika athatha into yakhe ngifebe sangiqeda kumgeza athatha iphasela lakhe esegezekile konke okade kumbelethe unyaka nonyaka kumbelethe ngalelo langa kuyobe kuyosuka sekothi mzwane nje kushaya unyaka ozayo uyoshaya unyaka ozayo usuclean usugezekile nawe uzwe sowehlelwa izinto ezinhle ubizwe emsebenzini la wafaka khona iCV kudala bakhohlwa wena ngoba wawungachathambile ungakhayi ungagezile manje ngoba uzobe usugezile uzobe usubonakala ekuzwa ngishele kuthi umuntu nangu umuntu okade efaka iCV iqala kumele basibizela kuqala ngobani usugeze kwasuka ithunzi kwase kuchathamba wena qobo ingakho usukwazi ukubizwa na ungasazi ukade wayifaka iCV yakho eziningi nje izinto ezenzakala ezukhanya ezizokwenzeka bona ngoba usuke sekusukile ife limnyama elikade ligoqoshe kuwena libelethe livale zonke into zakho ngoba lisuke lizale ethunzi kuwena ngicela ukuthi njalo umanela zonkinga zokuthi mhlambe namaphupha amabi unamaphupho esilwane unamaphupho udliswa isilwane hayi asusi isilwane singakudlisi ungavumi ukudliswa isilwane ngoba ngesikhathi sidlisa isilwane sikhona esifaka kuwena kufanele manje ungene endlekweni ususe liyonto shayisha nje usukuma mawusaphupha nje uthake namhlanje engiphuphe ngidla ukudla ngazi bengiphupha ukudla isilwane leso sukumela indaba yakho unyakaze ngempela uhambe uyibheke ngoba uyazi ukuthi ezinye izinto ziyenzeka nje kodwa unganaki ukwenzeka kwazo njengako nje lokuthi ungakuthi ucabange yini ukuthi uphupha udla uthi ngase kube ngidliswa isilwane kwesisikhathi ungazibona ngathi uphupha udliswa umuntu omaziyo uphakela ukudla uyadla ebusuku udle ngempela na kanti chabo uyayididisa ufuna ukuzubona ukuthi yilo umuntu okunika ukudla kanti uyena ukuzivala ngokuna ukudla kwenza ukuthi wena ungaboni ukuthi uyena uyabona nje ayikho into ebaluleke njengokuthi ngempilo yethu sinake kubalekile ukuthi uhlala umuntu ugeze uzuhlala ugezekile amathunzi mabe amathunzi uyazi ukuthi ukhona abanye abantu ekumele bageze ngoba bashonelwa kodwa bangagezi basusa lo mathunzi bese kuba nalabo bantu abacendezelwa yilwane nabanantoni ngisho uqobo emzini yabo uthola ukuthi abantu bahlushwa izinto ezihamba phezulu kwendlu negijime ngathi amagundane noma amakati phezulu kwezindlu wena nalo nkinga emzini wakho uthi kugijima amagundane phezulu kwezindlu noma kugijima amakati ahambe ekhala egcekeni hayi bo ungayitshela ukuthi amakati kanti mhlamba kusewona amakati thola intelezi uthola isuwasho uphele kukwena ukuthi uzothathani ikhona intelezi kagogo Mseleku isuka ngo200 rand uthele igceke lakho lonke usekhaya nje kuvaliwe oDisemba nawe udle kahle ekhaya lakho ukuthula ukucwebile ungabe nje ulokuhlumezwa izinto eminyango engalungile egogo zothayela ezigijima egcekeni ngathi ingane zidlala egcekeni cha thatha intelezi uphele igceke lakho liphole sikhona neswa sho semimoya emibi salezo zinto futhi ezenzeka kanjalo kuba kuwena ukuthi wena yini oyifunayo ufuna isiwasho noma ufuna iqhibi lesi siwasho ke sona engikhuluma ngaso sisuka ngo2 liter u2 liter wakhona u100 rand lo 2 liter lo wena obonayo ukuthi uzothenga ababili uzothenga abangaki ngoba labo 2 liter laba uyaqhela uyaqhuma uqhuma ngawo lo 2 liter uqhuma 3 days esisele lapho uthi uma ususiphekile uthele okusala lapho so lokuthele emanzini ugeza uthelela izingane emanzini kancane zigeze izingane lazakho nazo ukuze izingane zakho nazo ziqine zingabukwa amehla amabi asechezuka lapha kwena bese ebuyela ngaseyinganeni ngoba umuntu bezonda
uzonda wena ufuna wazi uzonda nengane yakho uqobo into ayifisela wena ufisa ngisho ukuthi mingenzeka ngakwena yenzeke ngane yakho asivikeke sicele sithathe 20 litha bethu abadala sifake intelezi sisokhe intelezi yethu ilale sivuke ngakusasa ntambama sicele siqoshise yonke into ngoba uma ubuyile nje usekhaya uyasho ukuthi umuntu ngizomthola kahle ubuyile usekhaya hayi ngizomthola ake ukheleke kathi uzokuthola kakutholi uphele nje wenze yonke into uthathe lezi washo lezi ukorobhe ucontisele ukorobhe phansi uthule ukuthi into ngisho isichitho siyabaleka siphuma siphele nya ugogo uMsele uyacela ukuthi nimlandele emakhwasini akhe uFacebook uYouTube TikTok sengingenile nakhona ufuna ukubuka ugogo uMsele inamba yami uzoyithola kuma video ami lapho uzokwazi khona ukuthi mawungidinga ungifonele noma ngabe awuzwe ngomuntu ngogogo uMsele ngena kuYouTube useshabani ugogo uMsele mawumthola ugogo uMsele uzothola nenamba yakhe usukwazi ukumfonela ugogo uMsele nakho nginengxaki labo athi ugogo uMsele hayi sondela ngapha ngizokusiza ngoba haya abantu abasangene phakathi kwekhaya akekho ngathi akazangaza sizakala akekho ngempela ngoba uma ungase uthi wena awuzange usizakala ngithi buya ngingathi nje buya angaze ngisho umuntu ukuthi akabuyi ngoba akekho abantu bonke sengabasebenza uthi akaza sizakala kodwa umzwane kungenzeka kanjalo ngokutshela ukuthi akabuye ngoba kuyofanele ngishintshe induku ngiqinise samo ukuze umuntu ngoba ngifuna ukuthi mengenele phakathi ekhaya ajabule ziqine nje aqina thulathi intu ngisho nomndeni wakhe ekhaya ngifuna ubambeke kuthule ukuthi intu ungathi ikhaya lisebenza izinto zikagogo uMsele kodwa ekhaya kuhlele kunomsindo kuhlale kuneyengwengu kuyaliwa awuthuli ikhaya lithuli kodwa ke ikhaya lakhiwa ubaba nomama ukuthulisa uthi noma umama mbona izinto ayisahambi kahle ukhulume kahle noma bathi baba izinto ngibona ngathi ayisahambi kahle makuba baba khuluma nomama nje mama ngibona ngathi izinto ayihambi kahle makunje kumele senze njani xhumana nogogo uMsele umbonise ngenkinga yakho uzoxazululela Hayi ngithi ke namhlanje ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukuthi nilandele amakhasi ami wonke inamba yami yocingo nizoyithola enzansi noma phezulu uma ungena nje ungena gogo uMsele uyayibona inamba gogo uMsele usungathi khona ukumfonela ngiyakubonga makhosi.